uNkulunkulu akulonde busise kama pastor ngi-channel noFreaky. Sicela kuwena okubalekile ukuthi number isenze kuphela ngomlandeli. So na ekuseni lapha ntambama kuma calls kuphela not WhatsApp not SMS not uma voice note. Sibheka la ulithi Mkhize usawona phasi ubupha kwenye inarity. Ubupha kwenye inarity. Yini inarity? Ama-nucleus. He was, I don't know if it's he or she, but that person was swallowing nucleus. Omunye ngapha nje wadla. It's all the same thing. It's either chewing, eating, swallowing nucleus. It's all the same thing. Upupha ukudla noma ukugwinya inality ngayinto yodwa. So number 1, ngokujwayelekile uma upupha izinalithi sikele njengopawulubi uma uzidla, ngoba lokho kusho ukuthi ungalinda uthandaze noma linda uthandaze ngoba kunesitha esiseduze nawe okungenzeka sikugadla ngemithi emibi futhi eyingozi, yabona. 2, kwesinye isikhathi uma upupha izinalithi kuwuphawulubi uma uzidla ngoba lokho ngabe kukhona ukuthi kungenzeka wena uzokudla imali yomuntu oyingozi kakhulu noma usuthatha imali yomuntu oyingozi. Kungenzeka nje manje umuntu wesifazane usuthatha imali yomfana, lo mfana oyingozi kuwe, yabona. Ongenzeka umjita usuthatha imali ye-gangster, yabona. 3, futhi kuma upupha izinalithi kuwuphawulubi uma uzidla inalithi ngoba kungabuye kukhona ukuthi ngenzeka umuntu ongasalinyazwe noma akaziswe ubuhlungu umuntu asuke emthanda noma nami ethembayo futhi ungenzeka uzozwiswa uzolinyazwa noma uziswe ubuhlungu umuntu omthandayo futhi omethembayo, ungabona futhi udla inalithi. 4, kuyenzeka futhi uma upupha inalithi kuba uphawulubi uma uzidla lokhomba ungaba ukuthi kunemizamo yokufihla nokugqiba imfihlo enzima embi nebucayi kakhulu. Ungapupha kudla inalithi khomba ukuthi njengamanje yona ngenzeka umuntu ofihla lolu daba noma ugqiba lolu daba lwemfihlo enzima futhi olubucayi, yabona. Number 5, nakuba kungajwayelekile kodwa kuyenzeka uma upupha inalithi kuba uphawulubi uma uyidla. So nje likhomba ukuthi kungenzeka umuntu obhekene nenkinga wena noma uzoba nenkinga ezizofika ngenxa yenkulumo ezimbi noma ngenxa yenhlebo okanye uzokhungathwa imicabango emibi yokuyibulala kwesinye isikhathi. Siyabona besibheka la ukudla inalithi, to chew, to swallow, to eat nucleus. Siyabona.